Ngibingelele ngamukele kwi-Creative and Stories igama lami Monelo. I'm back again with another video. Yeah, wafethu ngihlezi ngisho lento le. Ngoprofession yami, ngokusebenza kwami. Nansi la ama details engizowasebenzisa uma ngabe ngidinga umuntu ongumeli ozongisiza ngayo yonke indlela. Kunalento ekuthiwa ke i-unlawful arrest. Kunalezi zinto ezithiwani ushaya amaphoyisa ekushayela into ongayazi, wakubophe akushayela into engayazi. Kunento ekuthiwa i-defamation, into efana naleyo. Namhlanje nginobhuti la osibhalelile owaboshwa eboshelwa icala angalenzanga. Uyasichazela ukuthi ke kwenzeka kanjani ukuthi aboshwe icala angalenzanga. Angaba kalenzanga ngempela noma usenga ezimithiwe. Mntwana uyaphila? Ngiyaphila mfowethu kunjani? Ngiyaphila. Cela usizo nje. Khona umuntu okhala lapha na uthi cela umnyusele izwi nje kancane. Okay, ayike inkinga ngizozama noma nje ivoice yami iphasi. No right kakhulu nje manje. But yebo mfowethu. Kufike namaphoyisa. Kwenzakalani? Mfowethu kusho ukuthi ngaba nebhadi nje yabo. Njengoba kuze kuthiwa icala livula ingubo lengeke. Yes. Kusuke kukhulunywa ngento mina engike ngayibona, ngayi-experience. Yabo ngento engiyaziyo. Yes. Nami like layivula icala ingubo langena. Yabo. So kushuthi bekade nje ngitohoza somewhere. Ngizibambela nje umsebenzi lo wasemajaldini. Yes. Ya ukuze ngikwazi ukuthi ngilale ngithole leyo madlana yabo. Shuthi ngelinye ilanga ke mangiphuma emsebenzini bekunosisi omakhelwane wami yabo, so acela ukungilift ngalelo langa nginganake ndumuntu ongajwayeleke nokuphana ama lift yabo. Hayi sihambe nosisi and ukungilifta kwakho my sister mase ngi realize kahle yonke into ngendlela eyenzeke ngakhona. Ungilifta ngathi beka kade ngilindile. Oh okay. Yabo. Hayi sihambe ke endleleni sihamba siyasixoxela nje belunjani usuku, hayi usebenze kahle kanjalo nje. Athi suka athi khona into encane nje afuna ngimsize ngayo lapha kwakhe. Yabo. Hayi njenganoma my sister ke nami osekhulile ngingabi nankinga ngivume ngithi hayi ngoba vele sengiphe inyawo ezilula kulungile ngadlula ngikwenzele leyo nto ofuna ngikwenzele yona bese ngiqhubeka nendlela. Yabo kanti sengiyogaxeka. Yabo. Shuthi mangifika lapha athi my sister kahle uqhunyelwe iglobe e-bathroom ekseni ngesikhathi lungiselela ukuya emsebenzini yabo. So mina ngumuntu ekufanele ayilungise le globe yabo njengoba ilimalile yabo. Athi nginganaki ke phasi ushiye kumesi yabo kumanzi yabo. Hayi nami ngingeneke eroomini kumnyama kahle yabo. Fike lapha e-bathroom unginikeze i-screwdriver yabo ukuthi isona ngizoqaqa ngaso amanathi ngizama ukuthi ngifake le enye. So ngalesikhathi ngibhizi la njengoba kumnyama nje i-screwdriver lesi sinokuwa yabo swele phasi and masiwa ngezwe phasa ngathi kumanzi ngathi nginyathela into ethi xaf yabo. So ngibe ngithathe ngizwa ngathi kuyashibilika ngisulele kumina. Kusenjalo nje ngisebhizi nayo avela khale lo sisi. Okumnyama vele la. Kumnyama yabo. Okay. Shuthi akhale lo my sister lo yabo mangithusa ukuthi uyakhala uqhamuka namaphoyisa yabo. Usefonela amaphoyisa ukuthi mina sengumuntu obulale umkhwenyana wakhe. Makhanyiswa endlini eyishinasi isidumbu la kule bathroom ebengikuyona sigoqiwe kunegazi phasi. Shuthi nale screwdriver isona screwdriver abesebenzisa ngesikhathi enza lento yabo. So shuthi ngizophanga shuthi ngasathi nginikeza wenzela ukuthi nama fingerprint atholakale kusona kungabe kusasala wakhe lapha ya ku screwdriver kusalele awami. Wesikhathi wena uwa lento le uthi kanje uthi igazi lelo. Athi angitshela ukuthi igazi nje hlamba amanzi ngoba phela belungela ukuya emsebenzini mhlawumbe bebuya chitha njengamanzi yabo. Kanti igazi lomuntu. Okay. Bonke lobufakazi lobu ngiyabuthatha ngibufaka la kumina. Ayifika amaphoyisa ngigcwele igazi ngiphethe i-screwdriver nasi isidumbu. Ngaboshwa kanjalo. Enye ke level yokufrenywa le. Mofika ejele awazi waboshwa phambilini. Engakaze ngaboshwa phambilini and
benginezifiso eziningi nje ukuthi ngifunde ngifisa ukwenza izifundo ze-acting kodwa-ke kwagcina kungasenzekanga noma-ke ngazama ukufika ejele ngifunde because into engingayi-advise abafowethu baningi abafowethu abalaphaya ejele ababoshelwe izinto abangazazi yabo so into engingaba-advise ngazo especially uma uboshwe usemncane ejele khona iy'kole uyafunda uzama ukuthi ube nalowo matric and uma usuphumile kunesikhathi esihambayo after 10 years ungenzanga case iyakwazi ukuthi icala lakho lisulwe uqhubeke wenze lento obufisa ukuyenza so engizama ukutshela abafowethu ukuthi ungathi ngoba uboshiwe usemncane bese uthi hayi sekuphelile ngawo ufike ejele ujoyine lezi zinto salapha ejele inombolo wathwathwathwathwathi manje inkinga phela abafowethu bahleze besaba kuthiwa manje khona iy'nombolo la ukuthi uma ungabe ujoyina noma bekujoyinisa ngenkani noma umuntu akupha ukudla bese alala nawe yabo into ey'fana lezo ugcina ungena enombolweni ngoba ufuna ukuprotect-eka manje engingakusho bafo into eyenzeka lapha ejele akekho usuke kuphoqile okay khona ojele lapha ababekela ukuthi bagade iy'boshwa asikho isiboshwa esikuphoqa ukuthi wenze into ngoba usisaba bakhona ojele okwazi ukuthi ureporte kubona into uma ungayithanda uyithanda okay laba bazithola belapho ukuthanda izinto nje uyayibona lo hayi ngizwayo so ugcine kodwa uphuma ejele isigwebo singakapheli nhlanhla leyo kushuthi ngokucwaninga kwecala amaphoyisa ngesikhathi ecwaninga icala kwaba khona ukusolakala ukuthi angathi la ngibhecwa ngoba ndinyama ngingayidlili because inkantolo yaba nozwelo kodwa yayisigamisa ukuthi ngoba ngisemncane inginikeza ithuba lesibili bangigweba lesigwebo ekuthiwa u4 years 2761I shuthi lapho usuke kahle kahle ushawa ngoswazi oluncane okay shuthi inkantolo ekwenza lokho ngoba one kahle kahle akuproveki ngokusobala ukuthi uwena ncamashi kodwa ngenxa yokuthi uwena obuyi-crime scene akekho umunye ongabekwa icala ngaphandle kwakho wengekho omunye futhi ngendlela ekwakuyiyona bonke ubufakazi babukhomba mina ngoba nokwavela icala ngiqale ngale-athenda lingakangigwebi nje ngilokho ngile-athenda ngisuka ngaphakathi so ngalesikhathi ngilokho ngisuka ngaphakathi lokufika ubufakazi obusha naye ummangali lo obulele usebuya ngafika enkantolo unama-excuse uyagula yabo so kwadecide ukuthi kunokuba i-case ikhanselo angilithole uswazi oluncane yabo usisi angazondi because naye ngesikhathi ngiselaphaya uke wazama ukufika elokho ebhala iy'ncwadi ufuna sixoxisane yabo kuwukuthi-ke bengisane-engethile ngingakwazi ukufeyisana naye ngaleso sikhathi ngoba yabo isidingo somuntu ukuthi phela kuningi uyi-investigate indaba yabona ongasithi umuntu umbulala isikhathi afe ngaso laba bantu abahlolayo kahle kahle bayakwazi ukubona nge-postmortem ukuthi kahle kahle lo muntu lo wafa 10 hours ago 5 hours ago wento efana nalezo ngoba phela uze kulanda lo sisi wena ushuthi uhambe eseyenzile lento le ezokulinda nje wena into ayenze ekuseni and nangendlela ekubukeka ngayo abantu ababephethe icala ngathi abantu ababekhokhela okay yabo cause mase kulandelisiseka kahle istory nami sengisihlaziya ngingedwa umufi unemali yabo so konke nje okukhona lapha egcekeni lalo wasisi ofaphuma imali yabo so angazi ke ukuthi kwakubangwani kuze kube umufi utholakala esewumufi so impilo ke after ubuye ejele ayisafani nabangana onawo sebeyaqhubeka nempilo zabo nezintombi onazo sizaqhubeka nento zazo ya mfowethu kube buhlungu kakhulu okokuqala nje ukuphuma abantu bekubuke njengesigebengu mawusuke wathi kuvela ejele mawusubuya emphakathini akusafana seqaleni yeah wonke umuntu usekholelwa ukuthi wena uyisigebengu umbulali yabo nabangani bayakuhlamuka empilweni usele abangani bakho baqhubekile nempilo wena usele and ngaleso sikhathi udinga ukupick up njengoba ufuna ukupick up nje udinga abantu laba abakubalekelayo yabo so kuba nzima kakhulu mfethu ingakho ngifisa ukuthi ngesinye isikhathi amaphoyisa wakabhekisise before athathe inqumo ezithile ngokubopha abantu
Ya ngoba amacala kanje ayenzeka uthola ukuthi umunye umuntu agcine sebeconfessa ukuthi cha wabophayeka ngendlela engayona yenza ama-appeal yenziwa ama-review ugcine kutholakala ukuthi cha lo muntu lo kahle kahle akalenzanga icala late ebese state sigcine sesikhokha lapho impela izimbuzi kunjalo zemali. impela kunjalo nami ngeke ngayifisa into efana nale kuwukuthi ke esikhathini sanamhlanje kuya ngokuthi wazana nobani okuphi njalo njalo yabo kunomuntu othile kufanele akuvulele umnyango othile yabo awukwazi ukuzivulela wena eminye iminyango Yabo mfethu kunomunye usisi lo sisi lona ngihlezi ngisho mhlawumbe le video kwesi5 noma kwesibani ngisho ukuthi kunosisi wangifonela wasejozini owathi kwareshwa ubhuti wakhe umbhuti wakhe nomsokala kodwa nje umuntu wesilisa lokhuma ngaye waboshwa icala le rape ekade engekho kulo kwenzeka isigameko wayengekho and wayesesitolo yothenga yabo manje sadukelana lapho kuzokube manje lesi zinhlezi lisho sazi ledabala lekhulolo singakwazi ukuthi simsovele lona ngoba phela uma ngabe lo muntu wayengekho esesitolo kunamafutha kunamacamera nani yesa amacamera ahamba expire adelete kodwa ziningi indlela ngoba uze wathi usisizona ngimbuza uthi lo muntu lo walisebenzisa ikhadi yothenga uyahamba ethenga ikhadi ikhadi phela kuyavela ukuthi wathenga ngaphi nini amacamera abasahleze khona nesikhathi yonke into kuyavela so wagcina seboshwa kumanje uthi wayesewesivile ngasikhathi esikhuluma naye but wesekade aboshwa mhlawumbe sophela 4 years aboshwa but still esamuphumela obala ukuthi bafethu ngangisekelela yini namanje ngisamfuna lo sisilo so ngisho ukuthi amacala afana nalawo bafethu alungiseka izinto zenzeka but angeke ngisho kanje ngithi kuzoba lula kuningi efana kudlule kona fana nomuntu aboshwe bese yaphuma icala aluwini unlawful arrest bayenzeka amaphoyisa ayaboshwa noma angeke ayaboshwa ukuthi ayasuwa into efana nalezo ngoba khona icase la kaGugu lo owayevela wanobe izintombazana bagcina sekutrenda abanye bathi akarepanga abanye bathi urepile kuba kwabaningi yabo so simphakathi sicela siba confused ngezinto efana nalezo ugcina ungazi ukuthi kwenzakaleni kahle kahle hle ngoba kuvela bomndeni abathi akalenzanga kuvela bomndeni abathi ulenzile so mhlambe la ukhona nawe waba necala kanjalo usizo kumele uthole lento enjalo mina ngiyazenza sekaningi abantu beboshwa ngibalekelele entweni zabo bayithole futhi imali kube right kube njeya so information lesi sizama ngayo indlela si-relative one sikuveze kubantu nawe mfethu cha kwaba kubuthi uboshwe but sizoyilandela udaba si-check nama-dockets ukuthi kahle kahle kufike kanjani esigwebeni ukhona futhi umuntu eMlazi uboshwe yena-ke 12 years ukhona futhi wasemsinga kade ngifoneliwe wasemsinga kuya 15 year wakhe so izinto ezenzakalayo lezo ezenzakalayo abantu manje omunye wasegoli abona ukuthi sisazana ngihlala na roboting mfethu asahambe ngene emotweni bese sijike khona namaphoyisa kanti mina ngiphuma owenza icrime koganga wena ngikuthola roboting sengiyakulifta ngoba sisanga ndawonye sesiboshwa amaphoyisa sesigaxela so and laba mfethu laba bayasho bathi lo simthathe lapha roboting yabona nje yonke lezo uyena-ke wayithola ibail after 2 months nakhona besho labo ukuthi hey lona asimthi awengahambi nathi akenzanga lutho abanye baba nenhlanhla yalokho abanye baba nenhlanhla baba nebhadi umuntu abangasho bavele bakusulela ngawe icala so into efana lezo abantu kufanele ba-understand ukuthi uma sekwenzakalile uyakwazi ukuthola isinxephezelo kodwa futhi nakhona kumele ukusukumele fast ngoba kahle kahle ugovernment kumele umnotify within 6 months ungapheli isikhathi eside ungakayisukumeli ngicabanga ukuthi ngikusuka but kuyenzeka ukuthi ubungazi ungapheli ku3 years mase phela 3 years hayi usuku out suka se kusifana no-rotating fund kanje impela yeah so hey ngiyafisa mfethu lo sisilo mina bengicabanga ukuthi kumele sithole ithuba sihlale naye phansi kubalekile mhlambe ungathola ukuthi ufuna ukukhona afuna ukukhuluma kuningi nje mhlambe ufuna nokubhodla nokuthi ahile kodwa manje usuku nawe uma uxhaphazeleka phela gcina usuku naye manje awatshela bomthetho ukuthi kahle kahle waqamba amanga angazi ukuthi yini afuna ukisho but thina si ready ukuthi hambe nawe sekuyena ayikho inkinga
yo noma ngabe nini makukuthenini nje khona kufanele asizakale nomthetho usebenze ngendlela ekuyiyona efanele. ya ngoba ama-examples anje fanele siwademonstrate emphakathini ukuthi izinto nje ziyenzeka and ziyagcina sisolvekile. Ziyasolveka nje ukuthi nje kufanele usheshe uyisukumele. Ngoba sometimes soxeka amaphoyisa thina amaphoyisa awenzile umsebenzi kanti lo muntu lo uyena onobuchule omzima kakhulu. The first thing aza kulinde ukuthi wacabanga ukuthi nangu umuntu engathi mekuba uyena kwenzeka lento engiyifunayo. Kunjalo ngoba phela nawo amaphoyisa ekusebenzeni kwa ngokuzikhandla ayasidinga nathi esisuke mhlambe siseduze nalabo bantu sengisho ukuthi ukuze amaphoyisa awenze ngendlela umsebenzi wakhe adinga umphakathi. Yes. Umphakathi wona obonayo ukuthi kwenzakalani emphakathini. True. So thina umphakathi asingafihli igebengu, sifihla amasela, sifihla ingane zasemakithi, sazi kahle ukuthi senze into engekho right emphakathini. Usukuma kusenesikhathi ureport la ungareport khona indaba isheshisa isukunyele phezulu. Umfowenu ahlukumeza umuntu osifazane uthule wena uyindoda. Mhla ngelilanga sakuhlukumeza ingane yakho. Ukhala ngathi uyivene amaphoyisa wena manje. Kodwa uthulile kunokuthula abanye benokwenzeka abanye. Yabo uthulile kunokubezeka ingane kamfowenu wazi kahle ukuthi umfowenu omunye ulala nengane kamfowenu. Wayithula leyo nto ngoba umfowenu kusabisa ngasamdingi kodwa wakhohlwa ukuthi kulimalani ikusasala lengane kulalwa nayo. Mase kwenzeka kuwena kweyakho usuyakhala ke manje ke uyahayiza ke manje kodwa nawe ukuvikelanga lento lezisenza komunye umuntu. Awukhonanga ukuthi uvikele usize ngesikhathi kufanele ukwenze lokho. Cha mfethu sabonga isikhathi sakho ngiyafisa sithole ithuba nosisi. Ya angazo expectsani sobona sikutholayo ngenza kwe South Africa asibambaneni sihloniphane sisizane emphakathini senze okuhle sinikele amaphoyisa enze umsebenzi wawo nathi umphakathi siyenze iqiniso sikuvezwe evidence okhona singavumeli igilamkhuwa zichanase emphakathini esiphila kuyona. Kunjalo bafethu nawe lapha ejele oboshelwe into ongayazi bekezela kuphelile uzophuma uphinde ulithole usizo. Nawe oboshelwe into oyaziyo bekezela lapho isifunda wehlisa umoya uphuma usu right impilo iqhubeke umuntu uyanikeza ithuba lesibili kodwa khona abangadeserve ithuba lesibili. Hayi bakhona mfowethu. Ya bakhona abangadeserve ngoba khona futhi abadeserve ukuthi ajele lo angempela hayi lo uzophuma after 25 years. Ngiyafisa ukuthi into efana naleyo dilika jele khambe uhulumeni ayikhulume ngesimo sokuthi ikunabantu asebenesihluku manje. Ya when it comes to nje amantombazane abantu besifazane nengane ezincane bahlukumezeka and badinga thina njengamadoda yabo. Hayi mfethu ukhuluma amagama amakhulu sabonga kakhulu ake nje next time stay blessed.